uyabona nje kulonyaka uthisha nje inkosipela ozokanika ingane yami homework uzongithola kahle na mfunga umama inkosipela ngoba manje phela ingane ngiyise esikoleni nje ukuthi uthisha ayifundise manje ukuthi umsebenzi wesikole ke usuzokwenzana ekhaya nama ngazi ngoba phela siyakhokha othisha benza umsebenzi wabo bafundisa izingane ngoba ngeke kube kuhle nami uma sengithatha ingane ngiyihambise esikoleni iphethe izitsha iphethe washing ngithi otshela uthisha kulekelele ukuthi umzali kusechuma phiki ukuthi yithi futhi manje kufanele senze homework yithi kodwa futhi esikhokhela labo thisha ayikho right leyo nto ayikho right ngempela leyo nto othisha nje abafunda ukuthi abenze umsebenzi wabo ngoba manje fanele basicabangele phela what about me for example me a parent who did Bantu education now I must do homework for model C how tell me how me what do I know about Romeo and Juliet me I did Jeqe and Tonga's girlfriend Jeqe and Ntombi eTonga manje bazela mina no Cinderella ngoba mina ngafunda uBenny Bait also what about me a parent with 5 children now bonke bayafika bane homework athini uthisha hayi hour nje maybe phela 5 hours lo ngunyaphi ke mina lo 5 hours ngoba nawe uthisha nje uhlala 5 hours esikoleni kodwa uyahola kodwa yimi futhi ekufanele ngenzisele ingane homework ayothisha nje abafunde ngempela ukuthi abenze umsebenzi wabo ngeke ngiyabona nje kulonyaka ukuthi ngeke khona uthisha engathi uzoshayeka abantu nje abenza umsebenzi wabo abawuyele esikoleni abawuholelayo ngoba manje ezinye izingane asinazo thina izikole la esihlala khona ingane efanele ivuke ekseni zihamba o2 hours ukuthi ifike esikoleni ingane ivuka ngo5 ibuye ekhaya futhi ebusuku ngo5 kusafanele futhi yenze homework kanti esikoleni sikhokhelana kanti esikoleni kwenziwani ngithi nibatsheleke othisha ukuthi ngithe teachers must do it their job